Mthandeni mfoka Manqele, ngiyaxolisa mfowethu ngayo yonke indlela, ngiyaxolisa SK mfowethu, cela ungixolele. Esayidini lami ngifisa ukuthi nalamagama ukuthi uNtuntula, uDunudunu, uSkhova, esayidini lami ngiyafisa ukuthi engathi nje ngingawakhohlwa aphume olimini lami. Ngalakho leli nawo ozibiza ngalo ukuthi umthandeni SK Manqele. Nje bakwethu ngicela ukuphuma nje kule politiki kaMaskandi, ngiyaphuma nje for good bakwethu. Angisho ukuthi uMaskandi angisawuthandi, uMaskandi ngizalelwe kuwo, ngakhuliswa ngawo. Ngeke ngingawuthanda uMaskandi. uMaskandi uyimi nami nguMaskandi. Iyodwa into ebeyingeyimi ilento yoqhawe lami ukuthi kuthiwe iqhawe lami uKhuzani. Cha bakwethu, kulokho ngiyaphuma, ngiyashenxa. Khuzani mfowethu awuselona iqhawe lami, usumculi nje kaMaskandi ofana nabanye abaculi. Ayikaze ke isisebenzele lento ukuthi sibe nabalandeli, sibe ngabalandeli benu. Yabona nje baculi bamaskandi, ayikaze ngempela thina njengabathandi bomculo, ayikaze sisebenzele lento ukuthi niba amaqhawethu, ayikaze sisize ndawo. Ngoba ngisho silambile eswini, anikaze nithumele ngisho i1 rand. Uyabona lento nje ukuthi nibe amaqhawe ethu, ayikaze sisebenzele. Futhi kunalokho isehlisa izithunzi, iyasibeka impilo zethu eyingozini, iyasibulalisa nje, iyasibulalisa. Sezalala insizwa kade zazifa insizwa ngenxa yokuthi ningamaqhawe azo. Lento nje ukuthi insizwa zingoqhawe lami, zifile insizwa, zibulaliswa ilento yokuba ama-fans enu baculi. Ingakho ke ngithi mina amakhanya angiseyona ifan yomculi, sengiyifan yomculo. Angisalandeli umculi, sengilandela umculo. Angisathanda umculi, sengithanda umculo. Kusukela namhlanje mhla ka-12 December 2024 akekho umculi engisazomlwela izimpi zakhe, akekho noyedwa umculi engisazomlwela izimpi zakhe. Sengizolwa izimpi zami kuphela manje. Naba ngifuna ngevolovolo kumele bangithole ngizimele, nguMax Makhanya ongasupporti. Angisafuni ukufela mina enye into, ngifuna ukuyifela mina. Uma ngisinda kube ukuthi ngizisindise mina, uma ngifa kube ukuthi ngizifele mina.